Ngandza kwethu sibili ke la nodaba lamaphupho egaba kupastor ningi kafushane nje angiqale ngidlulisana sesimemezelo esiphuthumayo la simemezelo la kunesiguqo senkonzo noma isiguqo sempophomo esilo la sihlelwa ke umkhulu simo sezulu umelapho indabuko seNingizimu Afrika wabaye nje abantu bendabuko abakhona eNingizimu Afrika. Isiguqo sempophomo sizosiza abantu abaningi abanemimoya abahlushwa imimoya noma abanenkinga zedinga amanzi abadinga ukufakwa impophomeni abadinga ukufakwa emanzini lokukhulekiswa izibeni nabayokhulekiswa kubhempophomeni bazothola ithuba lokukhulekiswa. Lesiguqo lesike sizongena ngo10 ebusuku siphume ngo3 ekseni ngo4 ekseni la kuzobe sekulungiswa khona ukuthi kuyophi empophomeni kodwa sinini singomhla ka7 kuJuly 2023 sikuphi silapha kwaThema. So uma unesifiso sokuthi ube khona uzophatha ikhandlela elimhlophe uphatha ikhandlela eliblue uphatha ikhandlela eliyellow bese uyaqinisekisa ukuthi uphatha imali ewumnikelo engango 600 rand ekuyona ke zokuthi ke ube ne-access to umkhulu simo sezulu ukwazi ukuxoxa naye ekwazi ukuthi ekubukele izinto ekubonisane nawe ngesimo sikamoya aphinde futhi akweluleke ngomhlahlandlela emva kokuthi sekubona ukuthi mhlawumbe inkinga zakho zimi kanjani futhi kulo 600 rand kuzophinde kube imali ye-transport yokusuka kwa Springs sesiya kuphi noma sekuyiwa kuphi empophomeni la kuzobe kokhulekiswa futhi khona abantu uqhubeka isona esiqoqosani sempophomo. So uma unesifiso sokuthi ube ingxenye yalesiguqo nako kubalekile ukukwenze la shayela nasi inombolo 076 501 4166 076 50141666 noma uthi 076 4166991 yona ke imniningwane uyoyithola kulezi number kanje iphupho esilibhekana la elika July wakanhla kuli pastor kunomuntu la othi ke uphuphe ethenge imoto entsha wasuyayithatha imoto entsha wayitshengisa abazali kodwa umefika etshengisa abazali bayinqaba imoto baze bamtshela ukuthi abafuna ukuyibona ngaphansi komuzi akayikhipha ijikisa ibisele emuva. Wasebuza komunye umelaphi wamchazela iphupho ngesisho ukuthi utheni lo melaphi kodwa ke wasebuya kithi ke phela ebuza ukuthi lengasho ukuthini iphupho sase ithikithi lento asithi kuye sase simtshela ke kodwa nake sikubhale phansi ukuthi sikhulume nawe sikuchazela ukuthi sitheni kuye mase simphendula ngoba befonela. Ukuphupha uthenga imoto ngasho into ehlukahlukene kodwa nako kokuqala okungenzeka ukuphupha uthenga imoto 1 uma uphupha uthenga imoto kuwupha oluhle kakhulu or masithi mawuphupha imoto kuwupha oluhle kakhulu uyithenga lusho intuthuko nenqubekela phambili nanokuthi uzophumelela kakhulu kokwenzayo. 2 uma uphupha uthenga imoto futhi kuwupha oluhle uma uyithenga lungasho ukuthi inhlelo zamalobolo zizohamba kahle kakhulu futhi zizophumelela uma kungukuthi vele wena uhlelo kwenze njani ukolobola unkosikazi wakho. 3 uma uphupha imoto futhi kuwupha olubi uma usuyithengile empeleni kodwa abazali bangayamukeli lusho ukuthi lo nkosikazi abamfuni futhi ngeke bamubukele uma ungamlobola. Okay nako kunye futhi okungenzeka uma uphupha imoto kungaphinde kube upha uma usuyithengile kodwa abazali bangayamukeli ungasho ukuthi kungenzeka ingane yakho abazali bakho bangayamukeli futhi bayiphike. Kungenzeka njengamanje wena usukhulelisile kodwa uzothi imizalo ingane uthi uyayimekisa lapha kulomuzi ekhayikini bafike bayiphike bathi asifuna kusiya la khaya lengane uma uyindoda futhi noma ngabe umuntu wesifazane uma ungathi umikisa mhlawumbe imoto ekhweni la ekhweni lakho bangayamukeli usho lengane uzothi uyayimekisa lapha bayisingana la khaya le yabona asivale ngako ukuthi uma uphupha imoto kuwupha oluhle uma usuyithengile futhi abazali bakho bayamukele lusho ukuthi unkosikazi wakho wamukelekile futhi uzoba usizo olukhulu kulo wamndeni noma emndenini wakho yabona. Noma ke uma kungenzeka ukuthi ukhulisile wena kusho ukuthi ingane uzothi bawuyithula nje kubazali bakho bayithokozele le ngane leyo bayamukele njengelunga lomndeni yabona. Besibheka nje ukuthenga imoto ukuthi yini engashuwo ukuthenga imoto asisho ukuthi ingane zakho usinqonqo ichaze namaphupho siyabeka nje nathi kunalento efika sometimes ukuthi no yithi sisho ke bese siyasho ke nathi no nako singakuzo but amanye kuyenze ukuthi vele siyawazi amanye kodwa kuba into efikayo nje ithi ayithi siyabonga be blessed.
wakhohlwa ukuthi enze njani imkhulu simo sezulu ngomhla ka7 kuJuly kuzobe kunenkonzo yani yesiguqo sempophoma izobe lapha eSprings. Mufuna ukuba ingxenye yaleyo nkonzo leyo phatha ikhandlela elimhlophe phatha ikhandlela eliblue phatha ikhandlela eliyellow. Inkonzo uzophatha umnikelo ka600 umnikelo ka600 uzophatha lo uzokusiza ekutheni ke ube ingxenye yenkulumo ngxoxo nomkhulu usimo sezulu ngasese nikwazi ukubonisana ngesimo sika moya aphinda kweluleke akunikeze umshashlandlela enkingeni osuke zikhungethe. Kulo 600 futhi kuzophela kube nemali transport ezobe isisuka itransport lapha eSprings isiya ngqo le kule mpophoma izophinda iqhubeke khona futhi ini imkhuleke. Inkonzo izongena nini ngo10 ebusuku iphume nini iphume ngo4 ekseni bese kulungiselela ukwenza njani ukuhamba ke kuya khona. Sicela utshele abanye nomunye uma ukuthina awufisi ukuba ingxenyayo tshela abanye ngeze bayifisa ukuba ingxenya le nkonzo le yesiguqo sempophoma. Iyobasiza kakhulu abantu ikakhulu zabaneyinkinga ezihlukahlukene ngaba inkinga zika moya ngaba inkinga zokufuna ukuhlanjululwa ngaba inkinga zokufuna ukugezwa. Inkonzo ke le engicathike ukusiza kakhulu siyabonga. Thokozela isiguqo sempophoma osethulelwa umkhosi sezulu. Inkonzo izobanjelwa eSprings izongena ngo10 ebusuku iphume ngo4 ekseni kuzobe sekiwe empophomeni. Book your space njengamanje ngo600 kuphela. Imali izokunikeza ithuba lokuxoxa nomkhulu sezulu uphinde uthole nezeluleko kanti futhi uzogibela kuyo le mali. Isiguqo ke siyoqoqa zonke inkinga zakho sikunikeze nomshashlandlela wempilo. Ungakhohlwa ukuza ke namakhandlela amathathu elimhlophe eliyellow neblue kanti ngemniningwane shayela nasi inombolo 076 501 41 Kulega